Sanibonani guys, igama ngiNqobile ngiphathela amazwi lami eNimba ngomhla ka-16 June. Guys, uLazarus akalalanga ebusuku etshisa le ndaba le ka-Azande. Semevuka ekuseni umfica kahle hleli lapha edining. Washo ukuthi hey ndoda angilalanga, cabanga ngale ndaba yakho. Ngifuna ukwazi kahle hle ukuthi lama-innovators ekade nibhizi nitshontsha ama-ideas awo ayaphila noma abulawa. Wathi u-Azande angiboni ukuthi abulawa. Athi yazi kahle kahle anginaso isiqiniseko ukuthi abulawa yini noma cha. Wathi awunaso isiqiniseko? Wathi yebo. Wathi manje ungitshele uBill William ufunani kuwena njengoba usuqhela nje kuyena? Yini le omthembise yona kahle kahle njengoba nje sifuna ukuqumba phansi nawe? Washo-ke u-Azande ukuthi umthembise i-percentage kwi-idea kaQhawe. Wathi you did what? Guys, Lazarus was so disappointed. Usho kahle ukuthi wena kahle kahle udayise ngomndeni wena. Udayise ngegazi lakho wena. Wadayisa inkampani, Khosela Tech Bukana Industries. Waqamba amanga wathi-ke wena uzosilida. Kodwa kahle kahle bufuna ukusilidela emgodini kahle kahle. Aye guys, u-Azande wamane wehlisa umoya kakhulu, wayithoba, washo ukuthi kulungile, I will take the fall. For yonke into eyenzakalayo, I will take the fall. Wathi no. Ngathi you will take the fall. Vele vele wena usuqedile ngathi. Igama likaNgcokana yilona lilimele, akulimalanga la kuwena kuphela. Kahle kahle wena you are a face of lama business ala emndenini. Mekuthi kahle kahle wena uyawa kufanele ukuthi kuwa nathi. Wathi nayo into ezokwenzeka. uBill William uzomnikeza lento ayifunayo. Wathi hayibo uqonda ukuthini? Wathi angithi ufuna i-percentage ye-idea kaQhawekazi. Uzohamba kuyomtshela ukuthi kulungile, you are on board wena. Uzosho ukuthi kahle kahle usazomletha uQhawekazi. Wathi hayibo ngampela uQhawe methi uyamdinga ukumbona face to face ngizowenza njani? Wathi sizomnika uQhawe face to face. Wathi wathi kunjalo nje. Mekuthi sifuna ukumqumba phansi uBill William kuzomele kahle kahle simdayisele le idea. Akukhole sengathi nisasebenzisana naye. Wathi wathi kunjalo impela. Wathi kodwa ukuze sikwazi ukumnqoba kumele simsondeze eduzane. Eyiwe guys, injalo-ke. Nango-ke uQhawekazi uyafika kuLazarus, uyabuza ukuthi how far are you ngale plan le yokuqumba phansi u-Azande? Usiyasho kuLazarus ukuthi no, asiqumbi-ke phansi u-Azande, siyamvikela u-Azande njenge-family. Wathi we are protecting him. How? Wathi cha, into ekuzomele siyenze la ukuthi sicela uBill William angene on board ngale idea yakho le ye-biotechnology. Wathi what? Wathi yebo. Wathi that means nami ngizoba introduced kuBill William. Wathi yebo. Wathi sizomdoba ngawe. Kahle kahle nje wena uzoba ibait yakhe. Wathi okay. Wavuma guys uQhawekazi. Ukusho kona-ke guys ukuthi uWilliam ukuthi-ke ngampela uyayithanda imali ngaleyo ndlela. Vele ngeke azanqabe u-Azande methi okay sizomletha uQhawe, i-biotechnology idea kuzoba eyakho. Hayi uzovuma. Kanti akazi ukuthi nje it's a trap guys. Uzobe ukungena nje kuyona yonke le idea le ka-Azande ezofika nayo. Ebese-ke amaphoyisa mhlawumbe aba involved nawo. Ebese-ke bayambopha-ke kanjalo. Bese zonke lezi ngane lezi ayintshintshela ama-ideas kwazi ukuthi nazo zithole ubulungiswa ngaleyo ndlela. Hayi sizothola-ke sibuke ukuthi-ke iyozala nkomoni ima kunje. Asithembe ukuthi uBill William ngeke aze azawusola umqhakazo abone ukuthi no, this is a trap, amanashesha hlehle. Because mengasenze njalo, that means iKhosela Tech ngisho neNgcokana Industries kanye nayo u-Azande konke guys kuzomane nje ku-fall down, kuperishe guys, just like that. Akupheli-ke lapho le komabandla nakhona kumabheketwane guys. Namhlanje bekumele kufike-ke abantu bakhona bezoletha-ke inhlawulo yengane njengoba nje uZethu ekhulelwe. uZethu ugcine evumile ukuthi abeze bezokhokhela ama-damages. Kanti akazi ukuthi girl usigwaza ngowakho umkhonto. Uhlathi-ke benothulani bafike bangakhuluma kahle laphaya emndenini-ke wakaSithole. Bafike basho ukuthi hhayi-ke sizosho la ukuthi uLikamva beyithanda kakhulu indodakazi yenu. Siyathokoza nje ukuthi uLikamva-ke ushiye-ke imbewu laphaya yakamabandla kuyena uZethu. So sizohlawula-ke sisho ukuthi thina asizogcina nje ngokuhlawula le ngane kodwa sizoyilobola ngoba sifise ngathi ingaqhubeka nesibongo sakamabandla iphinde futhi-ke ikhulele khona kamabandla ngoba igazi lakamabandla. Yo guys, kwabe-ke sonile-ke uhlathi benotholani ngokukhuluma kanjalo ngoba uZethu mane wathi angizwanga nithi nina nizothatha ingane yami. Akwanelanga ukuthi nginivumelile ukuthi nikhokhele le surgery leya
manje senifuna ukungiphuca ngisho ingane yami. Wathi uthi uyazama ukuchaza uhlathi ethi cha senze njalo, uthi vele nisho njalo. Niqonda ukuthini mekuthi le ngane nifuna ukuthi niyishintshe isibongo ibe yakaMabandla, nifuna ukuyikhulisela kaMabandla? Nithini ngathi koSithole? Nithini ngoSithole? Kusho ukuthi kahle kahle thina kumele sizale ebese ingane niyayithatha nina. Sizale ebese emva kwalapho sedisappearisha. Hayi ngeke. Abona-ke mekuthi nifuna ukungiphuca ingane yami mina, seningamane niyeke nanokukhokhela le nhlawulo le. Angisafuni lutho kolwenu manje. Guys, uThulani benohlathi-ke behambe bencela isithupha kanjalo-ke bengasavazi nje baze bakhokhe ngisho inhlawulo yengane. Akupheli-ke lapho guys. Le eZondo Technologies sengathi-ke usemane naye wona kakhulu-ke uma wethu ngokuthi-ke avume iklayenti abese sentshontshile uMr Zondo laphaya eKhosela Tech ukuthi imphunyuke kanjalo. Ubuzile ukuthi hayibo kuneklayenti ebesisize la njengoba nje iKhosela Tech i-under pressure after-ke kuphume lezi ndaba zokuthi u-Azande untshontsha ama-ideas abantu. Hayi-ke asho-ke guys uma wethu ukuthi no, lela client libuyele back ekhaya kubo le eKhosela Tech. Washo ukuthi-ke ngizokutholela amanye amaklayenti angadinga umtshontshwa ndawo. Wathi ngithe ngifuna leya hamba uyilanda. Hayibo guys, Mr Zondo Sydney wathi ngayenza kuyacaca nje leyo ukuthi mengisebenza nawe la, hhayi ukuthi sizoqhuba i-operation hlasela iKhosela Tech, sizowakha into yethu la. Wathi yimini boss, yimina kahle kahle udriver wale ship, so ngithi hamba olanda le client elapha eKhosela Tech manje. Okay, imagine guys. Ayi cha, kunzima kumabheketwana, but anyway competition yohleze vele ikhona kuma-companies afanayo, and uSydney singakhohlwa ukuthi vele unayo yona inkinga neKhosela Tech, kade ayifuna ukuyiqumba phansi. Ngeke-ke ayiyeke manje ngoba nakhe senenkampani yakhe. Hhayi, ukuvula ikhampani yakhe kahle kahle kwakuwukuthi nje agudluze iKhosela Tech ebese esicongweni naphezulu, ebese iKhosela Tech eba ngaphansi kwakhe like anyathele phezu kwayo. Guys, aphela lapho-ke amazwibela anamhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like nikhomente. Kazi uqhawekazi uzokwazi yini ukumelana noBilly William njengoba beyomfaka nje emkhamisele njengoShaka guys, ukhamisela inhlanzi guys. Hey, ngeke sengathi uLazarus kuzomela kuqala abuze uZoleka ukuthi is this a good idea, because uZoleka ngeke afune ingane yakhe ibe udobo lapha uyodoba guys ufish onguBilly William, because ngampela uqhaweme engasabanjwe uBilly William ukuthi kahle kahle uzomtrepa. Ugeli ngeke asabuyela back ngisho eSouth Africa, ugcine ephelela lapho nje phesheya kwey'lwandle kungaziwa nanokuthi wayaphi guys. Uzoba nje missing and not found. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time.